manje ngizithwele. Uzithwele ukhulelwe? Yes, as in pregnant. Okay. Ngina 3 months pregnant manje. Inkinga yami isekuqaleni ekutheni-ke ngithola lo mfana bese sengihlukumeza engibhaqa nje ngihamba odokotela cishe ungivala amehlo echitha mebuya kuchitheni ngibe sengithola nobaba wakhe okuyena-ke ubaba wakhe ongikhulelisile. Mana siswami, mana sibingelele babukele emakhaya, saphinde sangena noFokasibiya. Khumbula-ke lo phambi kwakho uSiyabonga uMkwena. Unsizwa Zimbizo usephenti-ke lo bafazi bomfuqa iphethe incishe uthando uqeda ufuna amatshisa afana inkosi ebuhlanga into sefunye yini. Angihambi-ke ngedwa, ngihamba noFokasibiya uSontobe. Ngalesi khathi ngibingelele kumbukeli esekhaya bathi masibuyisane TV show igama lami uSiphamandla Mfokasibiya bathi nguhlanyo ladla uhlanya lamitha Mfokamkwena. Injalo nje. Unjalo webhuti. Yabona kodwa ukuthi namhlanje sifaka amazasa. Webhuti into seyiswebile kwazise phela silapha kaMashu bathi si-section sinqanqaweni. Bhuti sila kwaMashu. KaMashu. Lalela-ke mbukeli-ke. Khumbula ukuthi uma sesigqoka amasudu ethu kanje ususibona sisuke sesizosiza umuntu, kungabe sizosiza isihlobo sakho, kungabe sizosiza usisi osibhalele noma ubhuti osibhalele. Kodwa-ke into ongasiza ngayo lapho wena mbukeli ekhaya, sicela usangene ephejini lethu ucofoze usubscribe, ulike ebese uyakhomenta ngohlelo usisi noma ubhuti asuke esibhalele lona azolideliver phambi kwakho mbukeli. Nakho okunye engingakwazisa nje umbukeli esekhaya. Namhlanje siphethe usisi. Sizoza isitori sakhe bafowethu angeke sisithule manje. Kodwa sizothi uma sehlezi nayo usisi njengamanje nje sakuyena khululeka sokubeka lonke udaba uzobona ukuthi usisi ukuphatheleni. Mayi ngiyasaba mina. Wena nje mbukeli into ongayenza mfethu ukuhlala nathi. Sibiya mfethu ngizothanda mfethu ukwenza nje ipromo encane ngama-perfume la umbukeli esekhaya azi ukuthi ngoba sibukeka kanje sinwa kamnandi phela sinwa ama-perfume mina ngiyitshela ukuthi nalapha abayeza ukuthi hayi lomthunge lisho mnandi abezwa kumele ubatshele ubatshele mfowethu bafowethu sidayisa ama-perfume akada Perfume Co South Africa, Perfume Co Africa bafowethu ayatholakala-ke. Into ozoyenza ukubhala kuma-comment and futhi nenamba sizoyishiya khona kule video le yama-perfume esiwadayisayo. Siyabonga kakhulu mbukeli, sicela vele siyohlala edabeni Sibiya. Kulungile asivele siyekufisa. Sure. Cameraman. Siphinde sibingelele mbukeli lapho sahleli-ke ekhaya usalinde udaba olukasisi osibhalelile ethi uzosichazela lona namhlanje. Ngihamba noSibiya ukukhumbule lapho mbukeli. Sisi wami, umbukeli osekhaya akazi ukuthi sinobani kanti thina ubusukwazi brief ukuthi ubani igama lakho. Sisacela uchazele umbukeli osekhaya ukuthi namhlanje ngabe sinobani. Igama lami babukeli nguVelile Hlatshwayo. uVelile Hlatshwayo, ngabe udabuka kuphi? Ngidabuka eMhlaba Iyalingana. Umhlaba Uyalingana bakithi bathi wakhubala umbiwe egcekeni abaphakama abantu lapha Mhlaba Uyalingana. Nangu udadewethu bafowethu lana uze nesitory. Sonto mfethu athi inkomo libuka Mhlaba Uyalingana vele iyadliwa. Awudliwa nomuthi Mhlaba. Lutho bhuti wami kodwa phela zikhona lezo ndawo yazi nawe. Okay. Hayi cha sisi wami impela sibonga ukuthi usibhalele simasibuyisane show. Sibonge kakhulu. Singabe usisi wami namhlanje iluphi udaba siphathele lona noma ngithi yini usisi yini imbangela yokuthi usisi enze asibhalele simasibuyisane TV show? Kuningi mne wethu ngibhala ngiyakhala kubuhlungu umoya ila isigaqa engimile indaba bafana engimile indaba. Yeah, okay. Vele into esifuna kahle yizigaxa simasibuyisane TV show. Siza ngazi abantu ukuthi bekwazi ukuthi bexazululeke lezo zigaxa. Uyayizwa lonto? Yeah, siswami. Sontobe, ngicabanga ukuthi mfowethu akasilandise usisi. Siswami njengoba sibhalelile besicela ukuthi wazise umlaleli esekhaya noma umbukeli ukuthi kahle yini ngampela leyo ofisa ukuyisharisha nathi noma ofisa sikulekelele ngayo. Nama-comment ababukeli-ke lapha emakhaya sinethemba lokuthi azosilekelela indlela esizokusiza ngayo nabo bazosinika i-platform ukuthi no kule nkinga le yasenze kanje because thina imibono yenu babukeli emakhaya siyayithatha sisebenzise siyilandele. That's why nanamuhla sihambe sahamba sazafika la esinqanqaweni ngasi la esikhona sathi no asizoshutha usisi size isitori sakhe sisharishe naye. Okay sisami sacela usilandise udaba lwakho. Bafethu ngajola nomfana la for almost 3 years. Yeah. Bekumnandi kumjoleni wethu. Inkinga yami enkulu ke manje ngizithwele.
Ngizithwele. Uzithwele ukhulelwe? Yes, as in pregnant. Okay. Ngina 3 months pregnant manje. Inkinga yami isekuqaleni ekutheni-ke ngithola nomfana bese sengihlukumeza engibhaqa nje ngihamba odokotela cishe ungivala amehlo echitha mebuya kuchitheni uzokuphika athi mina osenkingeni okanye mina engenzile ukuthi eze yabo acheat. Yeah. Inkinga yami iyaqhubeka-ke ngithe meyiqhubeka ngabe sengithola-ke ithi ngiyamuva phela nami ngimuva on kanti kuzokwenzeka iphutha ngimuve on nobaba wakhe. Ngibe sengithola nobaba wakhe okuyena-ke ubaba wakhe ongikhulelisile. Mana siswami. Ngibukele zabe yishisa lezi ndaba. Usisi ukhuleliswe ubaba umfana bexola naye. Mana Sontobe. Usisi ukhuleliswe umfana bethandana naye. Chabo mfethu, umuntu engikhulelisile ubaba wakhe umfana. Nami bengithi ngiyenza kanti kuzovele kwenzeka ibhomu. Ngoba ibhomu leli, ibhomu. Mana kancane Sontobe. Mina ngizwa lento. Usisi uthi ingane ekabani ingane? Ekaba siswami ingane lo ikhulelisile. Ingane ekababa ingane nakhona phela ukuze siqale size siyathandana nobaba. Umfana kazana ngithi ngesikhathi engibhonya bengibe ngireport ekhaya kubo ukuze mhla sengimvulela i-case kungabi ukuthi yabo ngimqambela amanga kube nokufakazi okukhona yabo efonini yami. So bengireporta kubaba kanti nobaba naye uyabo uyangilalela uyafisa ukungiduduza. Mengiduduza-ke haduduza ngikwazi waphela inyanga uthe kwelandelayo-ke sabe sesiqala-ke sesijole. Siswami wasimile lapho umusho kanti uya-enjoy nobaba. Angiku-enjoy but phela ubaba wenza kangcono kunomfana guys yini. Mbukeli sekhaya naye inkinga esibhekene nayo la usisi mfowethu ebekhambathwa ubaba lokho emduduza sazi ukuthi bemkhambatha ngayiphi indlela okungenzeka ubaba bembeka esifubeni usisi wagcine-ke sekwenzeka kanjalo njengoba esho ukuthi ingane mfowamkwena ekababa undodana bengenzi kahle. Yeah. Cha wena Sontobe mfowethu kuyacaca ukuthi ubaba bemkhamfatha usisi nakho esekwazile ukumtholela umntwana oyeke ukutholela umntwana umuntu othandane naye 3 years. Yayizwa la. Kodwa siswami asizile ukuzokujaja. Pho manje-ke sicela ukuzwa ukuthi thina ngabe yini osibhaleleyo ngabe iyona nto leyo ubufuna usitshela yona ukuthi cha wena usukhulela ingane yababa kunomuntu othandana naye. Cha bhuti wami enginibhalele khona ukuthi nikwazi ukuthi nisisize sibuyelane nomfana ngoba umfana ngisamthanda yena. Noma ngilalile nobaba wakhe kodwa yena ngisamthanda. Yona into engibhalileyo naleyo. So manje wena ubhalela iMasibuyisane TV ukuthi sikwazi ukukusiza ekuthenini uyotshela umfana ukuthi usufuna ukubuyelana naye noma uyotshela umfana ukuthi usuthole ingane uthole ingane ephuma kubaba wakho. Angikwazi phela ukurivila leyo nto leyo angikwazi balaleli angikwazi ngoba manje uzongibulala phela ngoba kuyigazi elilodwa kuchaza ukuthi vele bayinto eyodwa uzobona kufana naye guys. Shuthi lapha mbuke sikhaya usisi njengoba eshilo sibona 3 months pregnant. Ngicabanga ukuthi 3 months usisi bafowethu asikabonakali. So njengoba esibhalelile thina ufuna ukuthi simhlanganise ebuyelane nomfana lo ebehlukene naye wathandana nobaba. So mbukeli sekhaya okungenzeka usisi ufuna ukuthi mayefike kulo mfana ebesathi umithise yena ingane yakhe. Siswami ngabe njalo. Usho njalo Sontobe uthi usisi wona Sontobe awuyisa lena. Uthi usisi ufuna ukubuyelana nomfana ekubuyelana nomfana uthi ngeke azamtshela ukuthi ingane akuyona eyakho. Ngiyazasho ukuthi ingane kababa wakho uzothi ingane eyakho umjini ngoba phela vele izophuma ingane efana naye umjini. Igazi lilodwa noma ngasho kanje manje. Lilodwa siswami. Lilodwa. Lilodwa nje. Okunye siswami 99.9 loyo. Yes. Okunye siswami engifisa ukwazi mina nje noma Masibuyisane TV show nababukeli besekhaya. Mhlambe uma kwenzeka izinto elunga phakathi kwakho nomfana lo nizobukana kanjani nobaba? Uzohlukana nobaba noma uzokwenza kanjani noma uzokwazi ukuncelisa amawele ngesikhathi sonke? Angikhoni phela nokuhlukana nobaba. Ubaba unemali bafethu unemali ubaba uyangondla uyangirentela ubaba bafethu ngeke. Angazi ngizwenza njani balaleli kodwa khona ngiyafuna futhi ukubuyela nomfana ngoba phela umfana naye ngiyamthanda. Manje usisi wami usho lutho ufuna ukuba nesithembu egcekeni elilodwa. Hayi masukubeka kanjalo. Cha no ngiyabuza. Masukubeka kanjalo. Ithembu sikababa nengane ubonakele mfowamkwena indaba kasisi bafowethu. Angazi nimisa kanjani mfowamkwena kodwa ngokwakho mfowamkwena kuphi ongakusho kusisi
mhlawumpe okungenzeka ekuthenini le mindeni le, ngoba phela ekugcineni bafowethu lento isilide ekuthenini ubaba nengane makugcine kutholakala bogcine belimazene noma kuyogcine kulimale yena usisi. Umbukele esekhaya kuthini ukuphawula kwakhe ngalokho, noma kwamkwena uthini ngalokho? Mina Sontoba mfethu angeke ngize ngithi khona enginakho kwamanje bhuti, kodwa into engiyicabangayo ukuthi sikwazi ukuthola umfana ekuthenini usisi ayobika, abuyelane naye ubhuti abike ukuthi sekwenzeka into ewukuthi. Ngingazi-ke umbukeli lapha ekhaya ukuthi yena uthini, kodwa phela sizowezwa namakhomenti since ababukeli bekhona kuMasibuyisane TV show. Kunjani? Ngiyasaba. Muthi phela uyasaba wena, kanti yini imbangela yokuthi ubhalele ishow kanti not ukuthi ubufuna ukuthi sitshele umfana othandana naye? Umfana phela bafethu ngeke asimbathise manje ku-late. Akagqoke ijazi lababakhe bafethu. Ngizothi mengifika kuye ngibe ngimnika into e-right. Uphi yena ukhona? Usemsebenzini okwamanje. Uyasebenza nisengamuva phela la engangihlala khona. Mhlampe sisi wami okunye njengoba phela iMasibuyisane TV show inababukeli, mhlampe singezwa lapha kumakhomenti ababukeli ukuthi mhlampe thina njengoMasibuyisane TV show singakwazi yini ukuthatha umfana simlethe la kwi-show bese sihlala naye phansi simenze understand, because into eyenze sisi wami ngendlela engibuka ngayo ugcine nawe usulingeka ukumithela ubaba wakhe ingoba umfana bekuhlukumezwe ehethekile. So ngalesi khathi umfana ekhipha i-distance kuwena ila wena othole khona ithuba lokuthi kwenzeke yonke lento, hhayi ngoba bowuhlosile. Mhlawumbe umfana lapha angakhona ukuthi axole mfowamkwena. Kunjalo mfowasibiya mfethu, ngicabanga ukuthi ngoba usushilo ukuthi sesiyozwa ngamakhomenti okuningi. Ngingazi sisi wami sithi sivale ishow kanti sibe kusakhona ubusafina ufisa ukubhodla. Hayi, akukho mnewethu, kodwa nje nami ngizobuka amakhomenti ngizwe ukuthi abantu bathini. Ngibuhlungu khona isenzo engisenzile kwanami, kodwa-ke ngilindele ukuzwa nanoma yini enizobe ningi-advise-a ngayo ngiyenze. So ngokubukela isekhaya mhlampe sisi wami sifunde ukuthi umfowethu belokhu ekushaya mhlampe before, ngoba mhlampe sisi wami siyasenza ukuthi akushaye before ingoba bunamaphutha. Yini kangaka benza ukuthi njalo nje wena makhona into ebuzayo bese kubeka isandla? Uyamazi mfethu umuntu uma engasakuthandi uhlezi ebona amaphutha, uhlezi ebona into e-wrong kuwena. So nami ayikho into ebengiyenza ngoba uyena ubethitha. Uma ngibamba efonini angibone ukuthi yini ndaba ngithinta ifoni yakhe ngaphandle kwemvumo yakhe. Ngiyezwa mhlampe sisi wami umbuzo nje wokugcina mfowamkwena engingawubuza, emveni kokuba usisi ebona ukuthi ufuna ukubuyela kumfana, ingabe yena i-communication yakhe nomfana sike yaba khona since kwenzeke ukuthi babe ne-distance, senike naxhumana nomfana mhlampe nicheck-ana nibingelelane njani empilweni? Ya. Uyangibhalela Nkosi yami, uyangibhalela umfana lapha ku-WhatsApp ancenga uthi useshintshile umesho yena. Uthi useshintshile, ikona nami nginibhalelile ngoba angazi ukuthi kumele ngenze njani kulesi simo engikusona manje. Mfowasontoba nawo umbuzo wokugcina ucishe wasala. Ngabe ubaba ubesazi yena ngodaba lokuthi usekhulelisile? Bengamtsheli ubaba, bengamtsheli. Yikho ngifuna ukubuyela kumfana ngoba naye akazi ubaba. Le ndaba mbukeli ithanda ukuba nzima kakhulu, ngoba ekugcineni mhlampe nobaba uma engatholi ukuthi usisi ukhulele ingane yakhe, kukhona ubaba mhlampe njengomuntu okuthiwa unamandla, unemoto, unemali, engicabanga ukuthi yena futhi ubaba osaphotha undodana. Mhlampe ubaba nje angathi hhayi, angivele ngibe ngenkosikazi simbambathise umfana kanje amukele kanjalo. Mbukele ekhaya uyizwele udaba likasisi. Into esesicela kubona Sontobo ama-comment besi-advise ekuthenini sizokwenza kanjani ngoba kumele khona siqhubeke ekuthenini umfana uyazi ukuthi ingane phela. Ya impela kunjalo. Kulungile mbukeli, mina mfokamkwena sihlangane lapha ku-comment section, kanti ungakhohlwa futhi ucindezela u-like, ukhomente, usitshele ukuthi wena kuyiwena obhekene nale nkinga ungenza njani, noma iyiphi advice ongayinika usisi kulesi simo abhekene naso. Kunjalo mbukeli-ke sesivala. Sesibuyela kwingezo basugeza sebagezile kusho umfokasicebi lapha eMsinga bafowethu. Namanje sathi nje umoya wakhe ulale ngokuthula bafowethu, sibuhlungu kakhulu. Siphinde sibonge bafowethu kumaciko kuko konke akwenzile ngokuthi nje akhiphe lokho okuncane avele lapha emndenini kaDlamini nalapha kwaMchunu. Kunjalo mfowasibiya, aseyibambe. Mbukela ungakahambi nje ohlelweni lethu, naka ama-perfume siyawadayisa, ama-perfume akade Perfume Co. Africa, ngabe uyayidinga uzositexta
thina sizokuphendula ungabe uzosibhalela kuma-comment section or inamba nansi ngizoyishiya khona la ubhalele le namba le WhatsApp around iTheku kulula kakhulu ngoba thina sisebenzela khona lapha eThekwini wena okwakho nje ukusibhalela usithinta usicele thina sobe sesifika qathatha kwenye iprovince sizokufakela ngophepha noma ngokhoriya siyacela kakhulu ngenza with support from you siyanazi ke ngenza ukuthi umuntu anemlahli ngiyabonga danko